Oh sulapho nawe. Kodwa ke Mama Lady D ilapho soqala khona ukuthi ke manje songena le inkinga zokuthi if kuukuthi lo wesifazane uyena onemali lo wesilisa kuba lula ukuthi ezibona ngathi akahloniphekile kanti kwenziwa ukuthi lo unemali. If lo wesilisa kuyena onemali oziphethe yonke into kulula ukuthi lo wesifazane azibona ngathi uyacontrolwa. Uyabona uyacontrolwa ngoba uyangicontrola ngoba kuyena onemali. Kulula manje nanokuthi izimo zemndeni umndeni wakubo sokunomndeni wakubo sokunoma wakho noma wakhe yabo soqala ngoba seniyahlukaniselana manje indlela enibona ngazo izinto zomndeni bathi mina Dr Mthembu abantu bakubo bafika njalo ekhaya mina ngiyazithulela kodwa bakithi nje abafiki fika odadewabo ubone ngemoto sesifika odadewabo bafika nje angiceliwe nokucela sokugcwela abantu bakubo kodwa bakithi uyabona soqala cha angena istory futhi leso Mama Lady D istory ngicela ukusithathe nje sihambe sona esiphi leso story lalela again mina kudokotela angisiboni leso story ngibona ukuthi naye lo usefuna lo usedonso wakubo ngoba naye ufuna ukuba umina naye lo ufuna ukuba yimina kanti egcineni it's about ukuthi nobabili nithi uma kuzofika bazovakasha le ekhaya sivumelane akuzofika obani le ekhaya sivumelane ukuthi obani bazofika bahlala isikhathi esingaka if kuukuthi bazohlala okay yazi lento yangixaka kwakune system Mildred ngilalela lezi zinto ilanga lonke nangakusasa ngisecuka mingaki iminyaka kodwa izitori zafana namanje awema ngiyayithanda ke leyo Mama Lady D uyazi ngoba kusho ukuthini ngoba it's not about a story it's about imizwa yabantu le okuyona abangayisho okay ukuthi umuntu ufila kanjani uma kuukuthi kwenzeka lokho it's not about a story yiko ngithi into ezokwenzeka le kubona bonke ubudlelwane kona wonke umuntu kuzokwenzeka lento kodwa it's about izinto abangazisho okuyizona eziyiqiniso singakhohlwa futhi nanokuthi kuthi kule stage lesi sokuzwana amandla sokuqala ngene inkolelo manje uthola abantu bathandanile kade bazi ukuthi omunye ukholelwe emadlozini nomunye usindisiwe sokuyaqala kuyavuka manje lento kanti nithandane kade nazi kwa right ngalesa sikhathi sokuyaqala ke manje siziyavuka lezi izinto ezubuwena nezubumina siziyavuka ke lezo zinto sokuqala kungena izinto zesintu ukuthi hayi wena ngoba umfazi kumele ube njena ngoba mina ngiyindoda kumele ngibe kanjena sokuqala manje kuvuka izinto zokuthi wakhula kanjani Mama Lady D you know mase sokuyizona sizinibusa by the way ziyanibusa ke futhi izinto uthi wakhula kanjani mhlawumbe nje mangase ngingene kulabo bobabili ngingene nje ukuthi mhlawumbe ngabe kwenze kanjani ukuthi bakhula kanjani usisi lo wokugcina mhlawumbe ngiqale ngalokuqala buku umama lo wababa ungathola ukuthi wakhula vele kwayena ethuliswa la ade khula khona mhlawumbe wethi noma ekhuluma wazi ukuthi ezingane ingane ayikhulumi kufanele ibonwe engakhulumi so manje lokho indoda esiyenza kuyena umthulisa ngemali manje siveze esinye isilonda ngaphakathi kuyena uthola ukuthi indoda yakhe yakhula yazi ukuthi ngakubo umuntu babe nezitolo ibona babe nemali ibona babe namandla so ukuthi nathatha imali yamkakhe imenza abe namandla okay laba besibili uNurse nomyeni wakhe ungathola ukuthi uNurse wakhula njobe ethi uba ngumsindo amthulisa ungathola mhlambe wakhula ekhayeni lokho kunomsindo kakhulu eyingane kuzazwakala kumele abangumsindo kumele ukuthi azama ukubonakala kuze azwakale so manje lento useyenza manje la kubudlelwane bakhe okay wakhula emndenini lapho abantu besilisa babe kwakuphethwe umama thola umuntu wesilisa mhlawumbe baziphuzela babukeka ngathi ba abantu abaweak abekho strong so naye wakhuliswa iliyonto ebuka kubo ukuthi umama wephethe ikhaya so naye manje uthi semzini wakhe ubona ngathi kumele kuziwe izwi lakhe kanti yena wekhule ku-environment lapho abantu besilisa babebonakala be-weak kunabantu besifazane okay so uyazibona ukuthi how lezi zinto nangendlela okhule zizongena kule stage ama-power struggles Mama Lady D okay but into ebalekile ukuthi funda ngaso le stage akusona istage sobudlelwane la kufanele ufe khona number 1 enibulalana ngoba ningagcina senibulalana but futhi akusona istage lesokuthi uvela ugive up funda kule stage ngoba istage esingakufundisa leso ukuthi nifunde ukukhulumisana ukuhloniphana nokuthi if ninenkinga ni solve kanjani leyo nkinga yenu nobabili but also istage lesi Mama Lady D esingakwazi ukuthi ubone ukuthi cha kubi ngalendlela ubone ukuthi ungahlali entweni if ukuthi isiyakuhlukumeza
ngoba nako ukuhamba akukona ukufeyila ukuchuza wena. Okay, naba bendaba sizoqhubeka